anginaso isibindi sokwenza ama-skit at least okwamanje yabo. But I thought ngathi hayibo eKZN eThekwini we are sitting on the throne ngama telenovelas. So in KZN in eThekwini we're leading. Uzalwa has the highest number of viewers. Amalanga Afana is doing freaking amazing on TV as well, on free to air television. Even the TV show, which is on Mzansi Magic with Nomzamamba, Shaka Ilembe, is also, well, I don't know where it's shot, but it's centered around Kingdom Yogazul Natal. So I was like, okay, so we are dominating somewhere as the people of KZN. And I thought to myself, hey, how about I just make content around TV shows la es dominator khona thina bantu bakaZulu Natal. Ngikhulume ngawo because mina ngeke ngikwazi ukukhuluma ngo Nikwader, no Bruce, no McG, no Casper. I can't do that, you know? But I can speak about Amalanga Wafana. They're shot here. And I have an appearance on Amalanga Wafana. You get me? So there's this guy, and ngizofaka igama lakhe kuma captions cause ngilibhekile ngangalithola ngilazi igama lakhe la ngempela. I'm going to ask the casting director, I know him, or some of the cast members ukuthi uba igama lakhe la ngempela. But he is Dulas on the show. I want you to check this clip out. Hayi wena ngibona namhlanje ngiyakubona. Hawu, ngihlolo njani nganami? Ngizoshada nomuntu othandwa inhliziyo yami. Iphupho lami lonke. Hayi, yabona ngisusuba sisishamisho. Ngiyakuthembisa mntu wasemsini. Thembisa ma. Ngizokuphathisa da. Yeswayi. Hayi sengijahile. Sonke sisuka nje. Sisuka nje bandi. Ho. Sibesiqala umdeni. Yabo futhi kuba kuya ngami nje. Abafana sashada. Tata so masiqede kushada. Hayi. Musengifika. Hawu yeheni. Hawu. Yena nothi yeheni. Phela lapha ngifuna bakhona mawa. Udulu nodulu. Ahlale. Okhulu kuphuthu. Hayi ngeke Dula sawubona ukuthi umqondo omuhle ukuthi masishade nje singajahi izinto eziningi. Sike sizwe nje ukuba zithandana eshadile. Hawu. Ulento kulentwana.